Indoda yakho ihlezi icofa ifoni kuma video namanje live icofa ifoni. Hey. Hayi angazi ngihlezi ngikhuza. Wena ngathi le ndoda yakho uyayibhulisha nje. Why ihlezi uyithethisa nakuma games uyayiroba. Kahle sithembiso. Angiyithethisa ngisuke ngenza ukuthi kube mnandi kwi game, yo. Yeah. Awuthi phela mamazi ukhisi. Vele nina nobabili into yenu izophela mhla ka-30. Hey, but there's no sound. Ma. Hey. Manje ama comment lana. You know what? Hey. Awushaye i360 phela mamazi. Block. Ngamblock lo. Blocking. Block it. Yeah. Yeah, block. Hawu bafethu kade sanigcina ukunibona nishaya i-rock paper scissors. Sazoyenza imama liyakhuluphala nje ngisizakho. And ngiyakhuluphala manje yabo ingalo yami sewubhabhayi buka. Yabo sizolungenzeni? Buka. Ngikwenzeni? Ngingalo. Nakho ke nale comment iki. Mhla 30 uyahamba ngempela. Hayibo. Ngiyahamba ke. Aba this time ni serious kakhulu ngiyahamba. Ngiyahamba ngempela. Hayi ngiyahamba. Before mhla ka-30 mina ngiyahamba. Manje awusho lungile. Le ndoda yakho uzokwenza njani mesihambile mhla ka-30? Hawu. Uzokwenza njani ngempela? Yisho. Hayi ngeke izilutho. No. Ave uyihlukumeza indoda yakho ngize ngidabukele kuthi angithathe ngiyenze yami. Ngithathe. Hey simshika nje. Iphi impandla kusibari sagcina enempandla. Yebo. Asazi content. Kathi coba ubuzo. Yeah. That's why ushayina. Angizile nje mina. Yini umbungisi? Le nkunzi angiyinqeni ngequpha. Futhi akakusabi. Nami ngimsaba. Yes. Ngikusabi. Sorry. Asilinde mhla ka-30. Kanti futhi uzolwa nawe. Yo, maningi ama opportunity. Uthini lona manje? Uthini? Abe. Hayibo ngiyajima mfethu yini kwenze njani? Uthini? Ukuthi kade wamcila. Njimbe. Inkinga singene isikhathi sifana yabo. Wena bafo udlala le qili lentombi yakho ikwenza isilima idlalisa ama game angasile igqokise neziketi ikwenza isiyoyoyo. Hayibo. Wena loyo? Futhi kumnandi ke mawubizwa isiyoyo nomuntu wakho. Andangina nkinga. Facebook. TikTok, Facebook. Oh. I understand. Ngisacela ukuzohlala nawe sesilungile ngomhla ka-30. Ufuna uzohlala nawe ubani lo? Mazi uba what? Uzethu. Ufuna uzohlala nawe mhla ka-30. Oh ngoba ngiyahamba hayi. 30 June. Hayi alright. Hayi ayinkinga. Sesilungile ngicela ungibuzele ucoach ukuthi wenza kanjani ukuthi nihlezi nijabulile nithandana kanje. Mbuze mina. Umbuzo wonke mina. Angithi bayangazi ukuthi lethiwa ngiyathetha. Unje. Ufuna ngimboleke ngikunikeze naye. One day. Just for one day ubone ukuthi unjani naye.
Ngikathele manje mina. Indoda yakho inekhala ngathi eZimbabweni. Awuyima. Uba uZimbabwe. Uba nokuthi uZimbabwe. Sunekhala lokhu. Lisa baca. Bazala ngami ngempela. Yalbo? Hayi lutho. Lutho nje. Awucela imali. Coach isacela ungiphe i-voucher. Ayinathi nama-voucher. Yabo, nisafuna i-voucher nje niyanixosha. Ngifuna ngihambe mhla ka 30 but still. Hayi ngeke. Ngizokuduka ngani?